Into yalabantu laba abagada amatekisi yokuvimbana nezimoto zaku-Uber, leyo nto leyo ayinamqondo uma usuthi uyayibuka kahle, uma usuyihlaziya ibuye ihambe nobula phakathi. Lento abasuke beyenza nje usuke kumbhedo ayikho right, ngoba kunalento le evamise ukwenziwa osomatekisi. Thola ukuthi kunendawo abangafuni ukuthi imoto zo-Uber ingene khona izolayisha imvamise emalokishini. Leyo nto ayikho right. Leyo nto isuke ibizwa ngani ngokuba selfish nokuba nomqondo ongasile. Ibuke kanje lento, ngizokuchazela kahle izwe kahle. Ngifuna hayi ukuthi ngikhuluma ngoba angiyendriver Uber mina. Ngikhuluma lento because angikaze futhi ngavinjwa imoto, but nginazi imoto mina eyisebenza ka-Uber ezami. Angiyendriver ngiyi-owner, but lento ngiyayazi because lo msebenzi vele kuyafana nokuthi owami. Angisho ukuthi ngiyi-owner yeyinto eziningi futhi engeke ngize ngikuchazele zona, ziningi izinto engi-ownayo. But asibe lana-ke, yabona ngalesikhathi bevimba umuntu ku-right uma bemvimba eserenk. Vele akekho umuntu uvumeleke ukuthi request erenk kuyazi ukuthi wonke umuntu oserenk uzogibela itekisi, because for now even ney'moto zama-private car bayivumele zingene erenk ey'ngaziwa. Kunjena-ke, one okokuqala sekunomqondo ukuthi bame emamall, amemall akhipha umuntu ongenawo urequest emotini, amkhiphe sephakathi athi phuma naye erenk lapha ngaphesheya komgaqo, hambe lapha phesheya komgaqo ukhohlwe ukurequesta. Ayisebenzi indaba yokurequesta la, hambe lapha nerenk imoto iyadropha kuphela, umuntu mase buyela emuva ngetekisi. Iyabheda loo nto, ngoba okokuqala kunomuntu ofonela kubo phakathi emall atshela ukuthi kuyaphuthuma, akasuke emall akhave ekhaya, isimo sibe ekhaya, kugula umuntu. Kuyamphoqa lo, akanamoto, kuyamphoqa lo muntu ukuthi akathathe le mpahlana yakhe eseyithengile arequest afake ngemuva ebhuthini ku-Uber, ahlabe u-Uber uhambe umbeke endlini. Itekisi iwumdanti, izoqala itekisi ifike ime, afica abantu abawu-3 phakathi etekisini, kusashoda inqwaba abantu, kusashoda abantu abawu-12. Ahlale lo muntu kuze kuphele maybe 15 minutes, isikhathi siyahamba, kodwa kulo 15 minutes ngo-10 minutes bezobe sefikile kubo, akwazi ukukhava leyo nkinga. Uyafika wena u-rank manager uzothululisa umuntu uthi akehle ahambe ogibela lapha enerenk. Leyo nto leyo umqondo ongasile loyo. Leyo nto ibizwa ukuba selfish, ukuyicabangela wena wedwa. Awunandaba wena nokuthi umuntu ngoba egibele la emotini yakho uyasayiveka yini, uba right yini emoyeni, uphatheka kahle yini, unendaba nokuthi wena ulala udlile. Business ayiphathwa kanjalo. Aniyehliseni lento yokuba nomqondo ongasile madoda. Angikhulume kanjena-ke, ngikhuluma manje nomuntu odrive u-Uber, angikhulumi nodriver wami. Udriver wami mangikhuluma naye ngiyokhuluma naye la esigodlweni. Sengitshela wena-ke manje, wena odrive u-Uber izala kumina uphathe 2000, kunento engizokunikeza yona. Nanka ama-products akho awu-2000. La ngizokwenzela ibhodlela elisiqaba. Ngifuna ufike nesigqabo sakhe si-empty, ngikunikeze sona. Sihamba nale products le ela ngizokuvezela yona. Ngifuna uma urequeste umuntu bangakuhluphi, umuntu athi keep the change. Umuntu mekuthathe i-trip ka-150 akunikeza u200, akutshela ukuthi no nganginika ushintsho uthathe lo 50 rand omunye o-extra, ngizothi mase ngirequesta futhi okwesibili ngizofonela wena ukuze ungipick up. Sekuyisokisi lela akunikeze lona, uthathe lo 200 ubeke u150 eceleni, uthathe 50 rand ufake ephaketheni, ngeke asakufonela, uzofika ayiphuzela lapha ayidakela request enye imoto akhohlwe wena. Ngifuna even nomlungu mayengenile methatha i-trip ka200 aku-edele no100 ngaphezulu. Ilento le engizokunikeza yona. Ngifuna uyenze imali. I-app yakhe ikhale iminute neminute, i-app yakhe ingathuli. Abantu mabe request abacabanga ukupressa kwi-app yakho, bathathe yakhe imoto yakhe ihlezi iphithizela. Ngisho thiwa unawo 7, ngisho thiwa uhamba ngemoto encane ngaka, iquid, uzoyibona imali, uzoyenza imali. Ngifuna abantu mabe request kuwena umuntu akucabangela izinto eziningi ezinhle, aza kubuze nangestaff, mene engane akutshela ukuthi asiphuthi ngicela ungihambisele izingane zami njalo emsebenzini, ngizokunikeza at least imali engaka.
lento engiyenzayo engizokwenzela nokuzokwenzela lento ekuthiwa ukuthwebula imali. Ngalamafutha lawa ngizokufakela wena ebhodleleni. Ayisiqaba. Asiwabeke eceleni. Lamafutha lawo azohlala emotini yakho kwi-cubby holder. Senza njenake. Before wenza okuningi. Lamafutha lawa wayeke kwi-cubby holder. Njalo ekseni uma uvuka uyosebenza uyawashukuza uwakhulumisa. Wafaka lapho kwi-cubby holder. Bese sizalana. La uzoqala kanje. Uzoqhuma la insuku ezu3. Muncane lo muthi la, kodwa strong. Strong lo muthi, ngiyawazi. If ufike kumina ngikunikeza umuthi ungamangali, ngikunikeza into engangithi mina qhuma 5 days. Ustrong wami umuthi ngiyawazi. Asikho isidingo sokuthi ngize ngikunikeze insafo. Ustrong umuthi wami. Waziwa yimina. Manje ngikunikeza ngicela ungigqumela nje izinsuku ezu3. Ngalesikhathi ugquma 3 days, ekseni uyaphalaza. Nanku uzophalaza ngawo. Uzophalaza ngawo nini? Ekseni. Mawuphalaza ekseni, uzophalaza ntambama uyaqhuma. Uyaphalaza ntambama uyaqhuma. Kuze kuphele lo 3 days. Bese la uzongishisela wona. Mawuqeda ukugquma uzoqhuma, ugeze uhambe uchitha amanzi ngaphandle bese ungishisela lo muthi lo as isibungu. Bese ukhuluma. Ngale nkathi ushisa as isibungu, uthatha leli bhodla enginikeze lona, uyawushisa lo muthi. Ngale nkathi ushunqa, uyashunqisela kanje leli bhodla lakho uyalivusa. Uyasho njenga manje ngithi vuka ke ngisokwenza 1 no 2 no 3 bika zonke izinto efuna ukuthi zenzeke. Uzoshisa 3 days. Ngalesikhathi ekseni uphalaza, ugquma, mawuqeda ugquma ntambama uyashisa, mawushisa uthatha ibhodla lakho, uyashunqisela likhuluma bese uyalithatha ulifaka ikhabhi holder. Lihlala emotini. Lihlala emotini. Bese ngikunikeza lamafutha lawo amancane la kwi-plastic bag. Yabona amafutha lawo. Amafutha lawo ngizokutshela ukuthi amafuthana. Ngiwamixe kathathu. Kodwa amafutha owaziya khona la phakathi awebululu. Ibululu ngizokutshela ukuthi yini umsebenzi webululu. Ibululu mahlele emgodini lihlala lingabe lisasuka. Okuqala lokho. Beside lapha ebhodleleni ngeke ngitshela lapha ebhodleleni ngizokutshela nje la. Ibululu alishintshe indawo yokuhlala. Lihleli. Okwesibili ibululu mekela kubamba alibe lisadedela. Ngicela ungithathela lamafutha lawa ebululu. Bese uthatha imali e100 rand about 2. Labo 100 rand about 2. Uzobe uthatha lamafutha lawo uwagcobe kanje, uwagcoba. Ngiyakucuphisa manje. Uwagcoba kweni kulo 100 rand about 2. Bese ubagcola 100 rand about 2. Bese labo 100 rand about 2 bese ubakhatha eceleni, bakhatha la eceleni. Ophisa amancane, small piece. Bese uyabathatha labo small piece babeke eceleni. Ngizokuthola into eyihlala. Lekuthiwa ihlala. Kunemithi emibe engizokufakela yona laphakathi. Bese uyalibhora kanje labo 100 rand labo. Uzobese uyabathatha bese ubafaka la labo phisa abancane. Bese ufaka le mithi lengizokunikeza yona. Eseceleni engeke ngize kuvezele yona. Eseceleni. Bese ngitholela amafutha ebululu. Afaka kunethambo vele ngizolifaka la. Lengwenya. Bese ngiyakuhlanganisela lento le. Uzoyithatha uhambe nayo ngizokunikeza ihlangene wena uzobe usuyithatha uhamba nayo ekhaya ufika ekhaya uzofike ngaphandle komuzi ufike kumbe uyigqile uthi njengamanje ngithi umuntu engizomnika lo 200 ngiyavala yonke into yakhe even nomsebenzi awenzayo uphele bese uyayigqiba bese uyawaphatha labo 100 rand abakaba u2 ubafihla la emotweni ngalesikhathi sebekuvimba labo sikhotheni lapho ama security lawa bahola futhi imali encane kwamina ngiafforda ngaphezulu kwaba yikho imali abayiholayo ama security basuke bezenza nje igora benza ngokuchwenza nalezi ibhama abayiphetha kuzona ezabo ezenkampani egada association. Okay, kule mali le maye kuvimbile ngicela ukuthi methi ufuna 500 ngicela umnike 100 rand lo uzowuthatha mekwa uthatha ungabusamnaka ungayi futhi komcinga uma uthanda futhi ungaka komcinga ukuwena ungafocus kuyena umnika 100 kule mali le engikunikeze ohlanganisile ngakutshela ukuthi isike la ngakunikeza lamafutha ukuthi uwagcobe la ukuthi kuzokwenzakalani khohle ungabusakulandela lokho mnike nje u100 wena uqedile kule mali oyisebenzile ushiya omunye u100 eceleni mekuvimbe kuthi inhlawula la u5000 imoto ayingeni la emlaza ayingeni la intuzuma imoto kanje ungekho erank
donsa lo 100 uthi ngino 100 rand yazi imali nginawo 100 rand la raso kodwa manje angazonza kanjani kodwa ngicela ukuthi ngikubambise na 100 yona manje ngiyaxolisa bengazi ukuthi imoto ayilayishe emlazi imoto ayilayishe erank kodwa emlazi yalayisha hayi erank kodwa emlazi yalayisha lento ukuthi bavimba amalokishini bethe imoto sifuna basuke sebehlukumeza mnike lo 100 umtshela hayi nayi drink uxolise umehlisa umuntu akunankingi nasemoto umehlisa umuntu bese umnikeza lo 100 osebenzile uqedile ngaye mawuthanda after 3 days ubuye uyombheka ubozo umfica erank yasamfica 0787336068 lo number yami uMTN angithola futhi na WhatsApp angifuni ngikhulumela izitori eziningi ngifuna ukhuluma usuthi ngichat woza no 2000 ufike ungitshele usuthi okay ngizofika ngesikhathi sokuthi imali sengithola ungangibuza imibuzo eminingi uyibuza lapha phakathi esigodlweni ungalokho ngibuza imibuzo eminingi